Because at the end of the day, bro, we're backing to those undocumented foreigners. Exactly. I think even our podcasters are not doing this enough, and they are not, maybe they scared of things and whatsoever. But me, I will say it, bro. Like, we're backing those who are undocumented. Can they please leave? Exactly. So much again. And there's nothing wrong, bro. I'm not About asking exactly. so much. Sinenkinga eSouth Africa ezikhona ene ngithe mina imbuzi mayilahlekile bafu. Ugcina ubheke esihlahleni. Yabanje manje masingaphuma sithola imoto zingekho la. Omunye ugibela phezulu kwendla check imoto yakhe. So we are not fighting them because of exactly sibabonile impela bathatha isinkwa sami basidla cha. But since bakhona khona lento esingayitholisisi kahle manje silambile us understand abachief lesizosala illegally. Exactly. You broke the law. And number 2, uma ngabe ngizovuka mina ngilahlekelwe imoto ene mangilahlekelwe imoto lapha ngizobathi lo mfana ebekade eqashe lapha na vele utshontshe imoto mangithi papa angimtholi uphi lo muntu uhlalaphi bathi hayi wase Mozambique bathi wakuphi hayi wase Lesotho uyayibona like yona le illegal mining igenge yase Lesotho engene lapha ene egqinini bayadubulana abadlali ke lapha ngeke abantu apha eTlexop ngizohamba ebusuku lapha